Izolo ezinkundleni zokuxhumana kusabalale imbiko ethi imiphumela kaMatric 2024 isiyatholakala uma ukhokha ikhulu lamarandi. Ungqongqoshe wezemfundo uqinisekise abazali ukuthi ama-Hawks ayaphenya ngalesi sigameko kanti ke angeke siphazamise ubuqotho bemiphumela. There are multiple steps in the putting and compiling together of the matric results. The breach seems to have happened only at the tail end that pertains to the verified results that have already been finalized. Ungqongqoshe uthi uma lezi nsolo ziba yiqiniso, imiphumela okungenzeka ibhutshukile ileyo ebese ihloliwe ubuqotho bayo obese kusele ukuthi idedelwe. Kanti ke uma kukhona abasebenzisana nabo abazotholakala benesandla kulokhu bazothathelwa izinyathelo. If the breach has come from the act of sharing the results with certain stakeholders, which we need to do for seamless distribution of the results, then we will deal with that. Ibhodi lezobuqotho bezivivinyo zikaMatric uMalusi lithi likhathazekile ngokuthi isifundazwe iKwaZulu-Natal neMpumalanga yizona ezihambe phambili ngezibalo zabafundi abakopelile. Umalusi remains seriously concerned that KwaZulu-Natal and Mpumalanga are once again at the top of the list, with 195 and 74 implicated candidates respectively. Kusenjalo injabulo ibibhalwe ebusweni kubafundi bakaMatric 2024 abaphume phambili ezifundweni zabo. Ngijabule kabi ukuzibona ngilapha bengaze ngicabanga ukuthi ngagcina ngifike lapha bona mawusaseyingane uyaphupha ukuzibona ufike lapha nawe ngelinye ixesha kodwa ngoba sengifikile hayi angazi ukuthi ngifike. I'm so very excited. This feels so unreal. I don't even have ways to explain this, but then the feeling is magical. Imiphumela kaMatric yezikole ezizimele izokhishwa kusasa kuthi eyezikole zikahulumeni ikhishwe ngoLwesithathu.